Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uphuthunyiswe esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha wesifazane ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi kutholana imoto ezimbili eKainsland kwaZulu Natal. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Uphuthunyiswe esibhedlela wesifazane olimale kabuhlungana ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi kutholana phezulu imoto ezimbili emgwaqeni eDickens Road eKainsland kwaZulu Natal. Imbangela yengozi ayazi ukuthi ngabe kube yini. Kube ukuthi uhlobo lemoto iToyota Quest iqonde uhlobo lemoto iToyota Tez yabe isibaleka iToyota Tez maqede yayosiphosa kuGedazi. Kube sekulimala kabi lo owesifazane obesigibeli kule moto iToyota Tez. Abezosizo oluphuthumayo reaction unit South Africa bebezihambela bayisithele phezulu kwalesiphihli isengozi. Babe sebekhona ukutakula lo owesifazane obelimale kabuhlungana bamphuthumisa esibhedlela. Imbangela yengozi kube ukuthi akwazi ukuthi ngabe kube yini, kanti ke uphenyo losaqhubeka. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu uzofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo loludaba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ungibambe evidweni elandelayo.